Umbonano engenzayo uthake nginibekele ndamukele kuzonke indawo la kuzofunywa khona le video. Mabho uqala ngilele channel qinisekisa ukuthi subscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphosta kuyona le channel. Kuphazamiseke ukufunda ezikoleni ngenxa yomgwaqo obhodlokile umphakathi okamkhizwana ngaphansi kamasipaliti KwaZulu-Natal othi noma ke uthi ungaphesheya ongaphesheya njengoba ke yezikhukhula zisho umonakalo emgwaqweni eyahlukene kule ndawo. Kepha ke omkhulu kunawo wonke yilo oxhumanisa izindawo ezehlukene osuphoqa ukuba othisha nabanye abafundi bengakwazi ukufinyelela esikoleni. Laba bathi ke bafuna isicazululo sendlela ke yesikhashana njengoba ke befuna ukufunda noma ke njengoba ukufunda kwabantwana babo kubalulekile, kanti abantu ke baphawule kanje ezinkundleni zokuxhumana ke ngalolu daba. Nangomunye uthi ke ekwaze kwanzima ke izinto ezenzeka eKZN ke ziyathusa. Kwengenza kwethu mina sifisa ukuthi ngizovala lakho noma ukuthi ngicabanga ngani ngalolu daba.